Lezi indaba zehora lesikhombisa sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli nazo ezinohlonze kusihlwa nje. It does not matter what tribe or cultural background you are. We all have the responsibility to preserve and showcase our heritage. Inkulungwane beyibuthene e-Oudtshoorn esifundeni Little Karoo e-Western Cape njengoba beqhubeka umbungazo omkhulu kahulumeni wosuku lwamagugu namhlanje. Le ndawo inendawo yomsebenzi wayo okungama-showground la kukhangiswa khona izinto kanti isigodlo siyadingakala ukuthi kube isigodlo esiphelele. Ingonyama uMisuzulu kaZwelithini yethule inkulumo emgubhweni omkhosi weLembe obuqhubeka edolobheni kwaDukuza obuhanjelwe nangumholi webandla lamaNazaretha uNyazi lweZulu. Ingonyama ifuna kuvuselelwa isigodlo seLembe sakwaDukuza. Major issue, and that is that gambling is addictive. There's no question about that. Sekunokukhathazeka ngezinga elibonakala lenyuka lokugembula kanye nomthelela walo ikakhulukazi kulabo abahlwempu. Mbukeli sikubingelele sikamukele eindabeni zakusihlwa kungusuku lwamagugu sathembe nibe nosuku lumnandi namhlanje. Izindaba ke nizethulelo noxolo uMamtshali wakwaMwali ihlabangane limhlophe qa. Sibonga kakhulu ukuthi uhlanganyele kanye nathi ake sibone ukuthi ngabe namhlanje ngikuphathele ziphi. Inkulungwane beyibuthene e-Oudtshoorn e-Western Cape ukubungaza usuku lwamagugu namhlanje. Obambe njengomengameli wakuleli uPaul Mashatile wethule inkulumo yosuku wakhuthaza ukuthi kube nendlela entsha yokufundisa ngezamagugu. Obambe njengephini likaMengameli uPaul Mashatile ugcizelele ukuthi ubuhle bamagugu ezwe ngawezinhlanga zonke ezikhona eNingizimu Afrika. It does not matter what tribe or cultural background you are. We all have the responsibility to preserve and showcase our heritage locally and also to a global audience. This is important because our heritage institutions nurture cultural identity, encourages unity, and offer economic opportunities in sectors such as tourism and the arts. Wengeze ngokuthi ukuhlela kabusha nokuvuselela ezamagugu akufanele kubonakale sengathi kuhloswe ngakho ukuncishwa komlando waphambilini kodwa kufanele kwenzeke ngendlela evumela ukuxoxa komlando wezinhlangothi zombili. As we celebrate our heritage, may this moment serve as a time of activation. Let it be an opportunity to reimagine our heritage institutions, not as remnants of a past era, but as beacons of possibility in a changing and globalizing world. Izakhamuzi ke zendawo bezijabulele ukuthi kuqokwe idolobha lazo ukusingatha umbungazo omkhulu wosuku lwamagugu. It's an absolute privilege for us to have the Heritage Festival this year here in Oudtshoorn. We are thankful that they finally decided to bring the programs this side. uMashatile kanye namanye amalungu ekhabhinethi baqale ngokuyotshala izihlahla njengengxenye yomkhankaso kahulumeni wokutshalwa kwezihlahla ezingaphezulu kwesigidi. Baphinde ke bavula ngokusemthethweni isikhungo esishasha zemidlalo esikoleni Desert Stop Secondary. Inkulungwane zabantu ziqunge isibindi zadela imvula ebinamandla noma ke ebeyidliva zabuthana kwaDukuza enyakatho yeTheku emgubheni waminyaka yonke womkhosi weLembe. Lolu suku umbukeli kuhloswe ngalo ukuhlonipha inkosi uShaka kasenza ngakhona neqhaza alibambe kuhlanganiseni isizwe samaZulu. Ingonyama ebusayo isilo uMisuzulu kaZwelithini sifuna kuvuselelwe isigodlo sikaShaka kwaDukuza. Bengikhuleka ukuthi ngiyakhuleka ukuba simbekezelele uhulumeni wakithi ngokuba lezi zinto ezenzeka ngalesi sikhathi lesanamhlanje ziyaqala ukwenzeka. Ziseyimfundo okufanele ukuthi
kumele ukuthi siyisizwe sibekezele. Ngiyakuthokozela kakhulu sizwe sikaPhunga noMageba lokho okukhulunywa yunyazi kuyusiko futhi ukuthi isigodlo kumele ukuthi sibe khona ukuze kube nendawo eqondile la sasikhona ukuthi senza khona amasiko ethu. Indawo esikuyo njengamanje nina besilo, yebo uhulumeni usibambisile kodwa le ndawo inendawo yomsebenzi wayo okungama showground la kukhangiswa khona izinto, kanti isigodlo siyadingakala ukuthi kube isigodlo esiphelele kube umuzi wesizwe onakho konke nala khona abantu abafisa ukukhangisa zokuvakasha bekwazi ukuthi bevakashele khona. Kusenjalo esifundazweni Eastern Cape kubungazwe lolu suku ngendlela ehlukile ngokuthi kukhunjulwe uSamuel Edward Mqhayi ongasekho emhlabeni kodwa imisebenzi yakhe yobuciko isabonakala namanje. Umqhayi ubezobehlanganisa iminyaka eyi150 kube ubesadla Nhlamvana bathokuthokozisa kakhulu ukuthi ngisho nesizukulwane sisafunda ngokuningi ngomlando wakhe. Zifasonwabe kakhulu. However, sinayo into ethi this is long overdue. And ixhala lethu lelento ba sada nesixhosa sika SEK Mqhayi asimeleyo wasilwela ebunzimeni ngexesha lamabhulu. Masibheke esifundazweni Gauteng owengamela umnyango wezamasiko uMadume Chilwane wethembise ngokuthuthukisa indlela okufundwa ngayo ezikoleni makubhekwa izifundo zamasiko. Uthi kubaluleke kakhulu kuba kubekwe eqhulwini ukufundiswa kwezingane ngomlando wamasiko ahlukene. There's a move to prioritize mother tongue medium of instruction. And we know, and research does tell us that children who are taught in their mother tongue tend to excel much better than those that are taught in languages that are not of their mother tongue. Ngokujwayelekile osikweni lwabesuthu kuyaye kwembathwe izingubo ezahlukene ukuqhakambisa nokuhlonipha amagugu. Kodwa namhlanje bathole ukufunda kabanzi ngezingubo. We have two designs on display right now, which is the chromatic design and the Poni design, which were designed by the Robertson's family and became one of the most famous Basotho blankets we know of today. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa unxenxe amazwe angamalungu ohlaka lwe-G20 ukuthi kuzofanele ayibophezele ngokuphelele ohlelweni lokuqinisekisa ukuthi isithangami senhlangano yezizwe esibhunga ngodaba lokuguquguquka kwesimo sezulu emhlabeni okuzovunyelwana ngakho kuyafezekiswa ngenhloso yokusimamiswa komnotho wamazwe asathuthuka. Beyond financial instruments, we need confidence that commitments that are made will be honored and that global rules will be shaped by all members and not just a few. It is often quite disheartening when we hear commitments being made and announced at big conferences, and when it finally gets to the practicality of it, particularly for countries that are in need, we find shortcomings and we find reversals. Let us forge a new compact for financing sustainable development that is rooted in solidarity, in equity and mutual accountability. Izindlu zikanokusho imoto zohlobo oluphambili kanye namahhotela asezingeni eliphezulu yiphupho elidayiselwa abantu abaningi baseNingizimu Afrika yimboni yezokugembula. Nokho-ke kunokukhathazeka ngezinga eliphezulu lokugembula kanye nomthelela walo ikakhulukazi kulabo abahlwempu. Iphupho lempilo yobukhazikhazi lisabusa emqondweni yabaningi eNingizimu Afrika njengoba imboni yezokugembula iheha laba abagembulayo ngethemba lempilo ephezulu.
Cishe yenze imali engango 60 billion wamarandi lemboni yezokugembula onyakeni wemali odlule. Lokhu kudlondlobala kuyinhlekelele ngokusho komqondisi umele ezokugembula. It's too easy, and there's one major issue, and that is that gambling is addictive. There's no question about that. Gambling is addictive. The second problem is, and it's not a problem in the sense of the casinos or betting houses, gaming houses, whatever they want to call them. They call them gaming. I don't think it's a game. Yize izindlela zokugembula ezijwayelekile njengama-casino zisalawula ngaphansi nje kwamaphesenti angama-30 ezimakethe, okukhathazayo ukuthi laba babizwa njengabagembula abanenkinga sebenyuke ngokuphindwe kahlanu bafinyelela amaphesentini angama-31 phakathi kuka-2017 no-2023. Those that pay, they pay only 0.1% of their gross gambling revenue. So what we want to see is that at least 1% needs to be paid towards the rehabilitation. Eminye imizamo yokubukeza ukusebenza kwalomkhakha isazokwenziwa kanti izohlanganisa nesiphakamiso esabeka ngongqongqoshe wezemali ongasekho Pravin Gordhan ngo-2011 sokuthi imali etholwa ngokugembula ibalwe njengentela ekhokhiswa ngokwesilinganiso esithe xaxa. Mbukeli okwamanje sathi nje kequnga ngapha ngaseyitolo kanti uma ngabe sibuya sokuphathela uWT. Umsebenzi sisebenza ngowezandla ne so sisebenza mina ngisebenza ezimotweni bakhona ke nabanye basebenza kwezinto zabo like umando ulandozo usolokulando zileke experience izinto ezininzi. Bekubanjwe umncintiswano wemisebenzi yezandla ekolishi laseKariyerha iMidlands TVET eEastern Cape njengokucija abafundi ngamakhono emkhakheni ehlukene. Sikubingelele siphinde sikwamukele mbukeli mangabe usanda kungena odabeni oluphambili besibike ukuthi inkulungwane beyibuthene eOudtshoorn neWestern Cape ukubungaza usuku lwamagugu namhlanje obambe njengomengameli wakuleli uPaul Mashatile wethule inkulumo yosuku wakhuthaza ukuthi kube nendlela entsha yokufundisa ngezamagugu KwaZulu-Natal khona inkumbi zabantu behambele umkhosi welembe kwaDukuza okungumcimbi obuholwa yisilo umsuzulukazi welithini. Asikhumbuze ke mbukeli ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku-YouTube na ku-SABC Plus ngena kuzo nje uyicinga amagama athi SABC izindaba na kanjani uzoyithola ngomnjalo bazo. Elaseningizimu Afrika lithi iyakhuthaza indlela ayibophezele ngayo amazwe ayingxenye ye-G20 ohlelweni lokufukulwa kwezesayensi. Lokhu kuvele njengoba bekunomhlangano wongqongqoshe bamazwe e-G20 obanjelwe eCarnarvon esifundazweni iNorthern Cape namhlanje. Ungqongqoshe wezesayensi nezobuchwepheshe uDokotela uBlade Nzimande ubengekho ke kulomhlangano umbukeli ngenxa yokuthi akaphilile kahle. Kunokudlondlobala emkhakheni wezesayensi uma kubhekwa inguquko ezenzekayo emhlabeni. Iningizimu Afrika ithi kuyibophezelo okwenziwe emhlanganweni owendlalela iG20 maqondana nesayensi kuyakhuthaza. We are going to be developing a pan-African genome strategy because right now there is a challenge around genetics, the data, particularly it's not easy to detect darker skin women, and yet drug treatments that get offered sometimes they're not based or not because of the lack of the relevant information about black people. Uhlelo lwe-SKA eNorthern Cape bekugxilwe kakhulu kulomhlangano njengoba kunethemba lokuthi lingase lihehe amazwe amaningi kutholakale noxhaso ngalo. We've definitely got enough interest that we might have our own G20, maybe we'll call it our S20, and I think that would be a really nice ambition for us to have before we go to full operations in 2030. And an ambitious project like this means that funding it at the scale that is needed is always going to be a challenge. Kusenjalo izazi zeinkanyezi zikhathazekile ngemkhiqizo enukubeza imvelo nokungcoliswa komhlaba. Zinethemba lokuthi kungaba nemigomo engalekelela ekunqandeni lenkinga. Selokhu iDemocratic Alliance imemezele uHelen Zille njengezofolosa ngaye emjahweni ombango wesobmeya kumkhandlu iGoli okhethweni lohulumeni basekhaya lwangonyaka ozayo. Amaqembu amaningi ke aseqalile ukuyihlela ngenhloso yokuthi agadle ngabahola banohlonze embangweni wokungamela iGoli.
Awazibekile phansi amaqembu ezombusazwe Gauteng njengoba kusondela ukhetho langonyaka ozayo lohulumeni basekhaya. iANC ifuna ukuphuma phambili okhethweni kuloku njengoba ibe nomhlangano amakhansela alo angaphezulu kwenkulungwane ezine eGoli. The ANC has a different process which has not started now. It's likely to start around February, March, where the ANC will then first announce what we call the Selection of Candidates Guidelines 2026 local government. iDA isanda kwethula uHelen Zille okunguye ezogadla ngaye kwesobumeya eGoli. We're expecting the election to be sometime in November next year. It's going to be a grueling year-long election campaign. We're going to have to steel ourselves for it. And then, if the voters want to rescue their city, we should be the biggest party by some margin and be able to put together a stable government. iPatriotic Alliance nayo isithathe isinqumo sokuthi eGoli izogadla ngephini lomholi weqembu uKennick Nene osanda kutholwa emsulwa ophenyweni lokuyamaniseka kwakhe noKatiso Mlifo ngesikhathi eboshwa. People have been saying, we saw your work and your energy, your political will when you acted as the mayor. Yeah. And please, can you stand as the mayor? We'll vote for you. Umengameli we-Action SA Herman Mashaba uthi uzomemezela maduza beqembu lakhe abazongenela isikhundla. These are the three metros that we want to make sure that no one can govern without us, so that we must continue with the work that I started when I was the mayor in the city of Johannesburg. Namanye amaqembu kulindele ukuthi ethule abantu abazongenela ukhetho uma selisondele. Emzameni wokuthuthukisa imisebenzi yezandla kanye nokubhekana nokwentuleka kwamakhono, iWorld Skills South Africa okuwuhlelo lomnyango wemfundo ephakeme nokuqeqesha ibambisene nekolishi iEastern Cape, Midlands, TVET kanye namanye amakolishi babambe umncintiswano wamakhono walonyaka oqale ngomsombuluko. Abafundi abagqwese kukhuphiswano lwenginqi basebenze ngokuzimisela ukuze bafikelele kwelinqanaba lephondo. Izakhono ezikolo khuphiswano ziquka ukuthunga, ezobuchwepheshe kunye nesakhono sokulungisa imoto. Ezikholeji ziqinisekise ukuba izixhobo zokhuphiswano ziyahambelana nemigangatho yehlabathi. Le workshop esikuyona njengamanje iworkshop ye renewable energy. Njenge college siyazama ngayo yonke indlela ukwenza ukuthi abafundi bethu siba provide sikwazi ukuthi sithenge yonke equipment efanele for ukubaqeqesha kule mkhakha bakuyona. Xa olukhuphiswano lufikelele kwinqanaba lehlabathi, abafundi bafumana amathuba ukuba baqeshwe kumacandelo ezifundo zabo. Colleges zisibeka like kulanto zisibeka kwizinga eliphezulu kakhulu ne, because like ilanto zomsebenzi sisebenza ngezandla ne, so sisebenza mina ngisebenza ezimotweni ne, bakhona ke nabanye basebenza kwezinto zabo like kumando ulanto zowusolo kulanto zilike experience izinto ezininzi ngemoto. Sinobudlelwane kakhulu nama industries futhi nama sectors, kodwa kuma industries afana noshukela kade se KZN basincede kakhulu ku competition welding futhi kade we participate futhi na ku electrical. So sihamba njalo siba nama industries awafuna ukuba ama partners okanye babe nobudlelwane neWorld Skills. Abafundi abafikelela kwinqanaba lehlabathi baza kuthatha inxaxheba eChina ngo-2026. Kwiindaba ze-SABC ndingunandi Phaplatyi eKarigha. Mbukeli umhlahlo wesimo sezulu uzolandela ke emva kwekhefu noThini wakwantshizo kwamanje nje sasiqu 8 kodwa emva komzuzwana ngiyakuthembisa sobe sesila. Nginibingile babukele emakhaya ngiphinde nginamukele kwisimo sezulu sanamhlanje kusihlwa zingama-24 kumandulo ake sibethime kanjani zoqaphela nje mbukeli zikhona ke leza imvula ethatha baziqinise nje khona ke esifundazweni iKwaZulu Natal kuyana kanjalo esifundazweni eMpumalanga kuyanjalo ke nakhona ke esifundazweni eGauteng kanti kusasa ngaphinde futhi walindele ke nje lamathotshana emvula thana baqinise nje khona ke esifundazweni iKwaZulu Natal ngingasho nje ukuthi limboze ngamafu kakhulukazi impela masibheke nje khona ke eMpumalanga Kapa kuyana kanjalo eNtshonalanga Kapa
kanti ke isixwayiso sethu kusakusihle siphuma lapha na South African Weather Service simi kanje uzoqabula nje umbukeli ukhonakele wamoya kuvunguza ngamandla uqiniseke khona ke nje lapha na kweli kaMthaniya ngaphinde futhi ilindele nje leza imvula esinamandla esihamba seqiniseke khona kweli kaMthaniya kanti kukhona ke nero kuduma kubuntu bungozi uqinisa khona ke eMpumalanga kuyana kanjalo eFree State kanti futhi nakusathi ngaphinde futhi ilindele leza imvula esinamandla esihamba seqiniseke nje khona ke esifundazweni kwaZulu-Natal kanti ngasekulindele nje lokuduma kubuntu bungozi nje eqiniseke nje khona ke esifundazweni eGauteng kanti ke amazinga ukushisa phansi kusihle kakhulu ngempela masibheke nje khona ke lapha eKapa lodumo ngingasho nje ukuthi liyabanda limi nje ukuthi bande njalo ke nakhona eUppington singawulindela nje yona masibheke nje khona ke eGoli Kosoto kaNdonga ziyaduma liyabanda ngo12 kanti nakhona ke eGqeberha lesabanda ngo12 kanti ke kusasa lithanda ukuthi nje lifudumale ke eKapa lodumo limi nje ku21 masibheke nje khona ke eUppington liyashisa ngo28 kanti lithanda ukuthi nje liphole ke eGoli ngo19 masibheke nje khona ke eThekwini eClermont kwaMashu eMlazi limi nje ku19 limi njalo ke nakhona ke lapha eGqeberha ku19 kanti ke nakhona George singawulindela nje ku19 ngisibeka lapho ke isimo sezulu sanamhlanje kusihlwa mina ke nginto ngamadlamini ulangelihle ngoba libalele ngithi konke kufeziwe. Awuke mbukeli siyabonga ngesimo sezulu siyabonga amantshiza. Valelisa babukeli. Siyabonga babukeli emakhaya nisale kahle. Bukeli ke siphuma ngemfanekiso yomkhosi weLembe kwaDukuza usale kahle ube nobusuku obuhle.